Igama lami nguMakhosazana ngokwamzinyane ngikanela kwaMadondo. Ngihlala eThembisa. Ngibhalela abakakhumbul'ekhaya ukuthi bangisize ukuthi bangitholele umndeni wami wakwamzinyane ekhabo mama. Igama likamamami uThoko owakwamzinyane, udadewabo uNokukhanya, and then bese umfowabo kube uHoyi abakamzinyane. Ubaba wami yena wakwaSithole eMhlumayo, kodwa akasekho-ke emhlabeni. Engikuthandayo ukuthi khabo baba ngiyakwazi, ngahamba ngafika khabo baba. Ukuhamba kwamama mina ungishiye ehamba nabantwana ababili abangamawele abeze emva kwami. Amagama abo bekuwuThulisile noThulane. Umama ungishiye ngina-6 years. Umama ukungishiya wangishiya eWatersmeet emndenini wakaHlongwane. Ngelinye igama mabebiza iWatersmeet bathi kusePhayikeni eMnambithi. Wangishiya emndenini wakaHlongwane ila ngakhulela khona. Impilo yami azange ibe mnandi kakhulu, kodwa bona bangikhulise kahle. Kodwa ekukhuleni kwami azange kube mnandi kakhulu ngoba ngaze ngakhetha isinqumo sokuthi ngigane ngisemncane. Ngagana ngina-17, ngaganela kwaMadondo eThembisa. Manje ngiyabona ukuqhubeka kwesikhathi ukuthi izinto zithanda ukuthi zibe nzima empilweni yami, kakhulu nasebantwaneni, ngoba khabo mama ngikwazi. Khabo baba kungcono ngoba ngiyakwazi. And manje ngaba nenkinga yokuthi ngangenwa ubizo. And ubizo mangabe lingenile, ngingenwa ukuthi ngingenwa abakhabo mama. Ngiyadinga kakhulu ukuthi ngibaze abakhabo mama ngoba kudingakalile ukuthi ngihambe ngiyonyathela emabaleni la kuzalwa khona umama. Umama nobaba ukuhlangana kwabo, bahlangana kuwo lo mndeni lo ngisho ukuthi ngikhulele kuwakwaHlongwane. Ugogo lo wakaHlongwane umuntu obenebhizinisi, enehhotela, bekulala abantu, kudla abantu kunjenge-restaurant. So mama wafika enjengomsebenzi asebenza. Bazodibana nobabami kuze kuzovela mina. So ekuveleni kwami ngikhula phambi kwakhe umama nogogo. Engakuzwayo nje ukuthi kwafika amantombazane athi atholele umama umsebenzi eThekwini. Kwadingakala ukuthi umama-ke ahambe angishiye nalo gogo osale wangikhulisa. Kodwa wase sehamba nalabantwana ababili bama-twins, uThulane noThulisile. Azange ngisaphinde ngiyazi impilo kamama ukuthi iqhubeka kanjani, ngoba azange futhi adinge nokuthi azazi ukuthi abuye azongifuna la angishiye khona. Wangishiya kanjalo. Umyeni wami esaphila sizamile kakhulu, besibhalela nasemsakazweni, kodwa ukuthi asiphenduleki. Mama, imini uMakhosazane indodakazi yakho wayishiya ugogo wakaHlongwane eMnambithi ePhayikeni. Ngiyacela ukuthi la ukhona mawubona umabonakude, ngiyacela ukuthi uziveze ngoba ngiyakudinga kakhulu empilweni yami. Nawe mamncane Nokukhanya, uma kuwukuthi noma umama akasaphili, ngicela ukuthi uziveze ngoba ngiyandinga kakhulu umndeni wami wakwamzinyane. Nawe malume Hoyi, mawungibona lapho kumabonakude, ngiyakucela ukuthi uziveze ngoba ngiyakudinga kakhulu. Nani bantwana bakamamami, Thulisile noThulane la nikhona. Manje ngibona ngiyacela ukuthi niziveze